Ekhulu kude usangena. Sila endaweni yasemachobeni ku Ward 44. La ke sobheka khona umndeni ababhekene nenselo ukuthi abanama ID necertificate zokuzalwa nesimo abahleli ngaphansi kwaso-ke kuyisimo esingesihle esingahlala izingane kanje zibe zinamalungelo eSouth Africa zokuthi nazo zikwazi ukuxhumula insiza kusebenzeni zikahulumeni of which abakwazi ukuthi bakwazi ukuthi nabo bathole lezo insiza kusebenza government ngenxa ukuthi abanama ID abanazo icertificate. Inkinga yami mina ukuthi anginayo ID. Empilweni ngiyasafarisha. Uma wahamba emhlabeni 2017 wangishiya nengane eziwu2 kuba khona elanalo le yakhe thuba yiphara isihlala le ntandaneni senhle nalo wami nalo even ngisho amahloni ukuthi mhlawumbe sengiyihlazo kwemakhelwane ukuthi kuze ngisibheke estofini funa ngicele ngizothi anginayo ID ngwazi ngisho khona lengane lutho ibanga balihamba besikoleni besuka la beya phezulu kuba lo ngene u7 esikoleni futhi ngina phuma noma 26 anginalutho ubona imali angishiya khona ngihlala khona noma na ID uyithole seno 35 years eqala kuba ne-ID kade ngenayo ngiwasha abantu bashingi uze ngithola ukuthi kudliwe noma ngicele komakhelwane kuze ibhodo likwazi ukuyendlini kwesinye isikhathi ngize ngijube kumuntu noma ngamthandi uze ngikwazi ukuthola isethi ukuthi kudliwe. Ngathi nje sibi ayisibi kakhulu ke especially indlu ke yona magneta vele kumati izinto phakathi nje yonke into amazangene ngaphansi gcina ukuthi manje sisimele silale sipintshane endaweni eyodwa sekumanzi endlini kuze kumade ngisho into zesikole uniform usika singakwazi ke esikoleni onginetha kakhulu so kubi nje kakhulu kubi. Sidla lokho sicelayo kumakhelwane ukuthi silale edlile sometimes besihlale singadlileke ngoba khona laba abangathini abaphani yabo labo nje abanenhliziyo ezimbi sibuye silale singadlili kodwa ke abanye bayasinika lokho abanakho okuncane ukuthi sidle sometimes ekseni sesikoleni singadlili. Afisa ukuthi uma abene ID mase beshintshela umuzi nje ngoba kuyabheda ngempela. Mina injabulo ngibuka buqamama kuhle konyonye ikhangela ukudla sengidabukela lo wami umndeni ongalitholi ngisithuba lokujabula. Mina injabulo ngisayazi empilweni yami mhlawumbe kuba bengisicebi ngabe ngiyayazi. Yeba ngifuna ungasha ngifuna ukuqamba manga mina esikoleni ngaya ngaphasa ngamalengiso. Kepha mina ngihlela amandla ukuthi ngekolleji ukuze nami ngikwazi ukufesa ifiso zami. Mntalo ezulu nomhlaba ngoba ngiyabona ukuthi okwami emhlabeni ebengikuzela kusekho. Sekubona kungcono ukuthi wami umphefumulo uhlukaniswe nenyama ngoba vele ayikho umsebenzi wami lemhlabeni. Le ngane ngiyazazi. Ngingathanda nengisizele bona indawo yokuhlala ukudla. Yabona njengoba besho ukuthi kubanzima. Bangena lo funde emachobeni ungena u7 aphuma u4 u straight. Yabona uma kuyogibela uboy wami ekseni ngengibone naye enyuka and kukude kuyibanga. Kuyanetha kunomoya kuyabanda. Unesiketi esodwa uneshirt elilodwa. Isimo sale khasi siyabhetha njengoba besho makunetha kubanzima nokubugebengu ungakhahleleka lesicapha kanjani bahlwengule akuphephile. So ke kulomkhankaso ke siuqalayo njengenhlangano ithuleleni ukuthi sihlekele abantu kwaZulu-Natal abanganama ID nabo ke bayabaphakamise isandla omakhelwane bakule ndawo ngoba basizwile ukuthi nanku umkhankaso siuqala basebethi no nathi sinezingane esinazo la endaweni ebhekene nalento enikhuluma ngazo ukuthi abanama ID necertificate. Siyababonga abazali abanjengalabo abawomakhelwane abanesineke nobubele komakhelwane babo abakhombisa ukuba omama bakwazi ukuthi izingane bathathe bayikhona bangayibukeli njengokuthi ngoba be right bona mhlawumbe ingane zika nje bese behlekisa ngazo. Siyabonga abantu abanjengalabo siyabadinga ke la kwaZulu-Natal South Africa yonke ukuthi sibe nabantu abanobuntu abanjengomama labo ngoba sicelwe yibona kahle njengoba sila sibathwele ngomsa kaNkulunkulu naba bakhona sicabanga ukuthi ke nohulumeni waZulu-Natal uzokwazi ukuthi aphakame asondele bake bazobheka isimo lo mndeni ohlala ngaphansi kwaso. Siyabonga nisale kahle emakhaya.